Was there ever a time in your life where you saw this coming? Ukuthi hey ngenzeka ngelinye ilanga ube umuntu nedidi. Like, oh, I can understand the question. Awasuka lokho. Okay, mewufuna ukwenza imali fast. Kwamele ulale namanye amadoda. Angithola lapho uzoyenza imali fast. Unamanga wena. Ngitshela ivari like Hey. bashaya ngize ngifune na amadoda. Angithola. Oh, reverse. Uyitanyazile out, ibhebhile out. Yeah, mengiqala kushuthi manje ngishayile vele out. Bengenayo imali phela mewuqala lezi zinto zabo OnlyFans. Does that make you gay or No. straight as they come? No, straight like kushuthi manje kuya ngestory ukuthi bakutshele kanjani. Ubonile inje ijimile. Yeah, ubone. And ulayishile leso sikhathi. Yabona normal inyana. Ngithola ngilayishe nyana. Yeah. Hayi nami operate ithulusi lakho 13 span. Ya operator ngapha ngishaya ma fast yabona. Yeah. Ngishaya ngathi tailor machine yabona. Ha, uyinje. Ay. Baba u4 ngeke ngalala nabo. Ngibathanda bonke bayahalisa like. Yabona Do you call it OG or some what? bonke kanje ngibashaya ngibashintsha kanje. Bashaya same time eroomini. Babukele labantu laba pepenene yonke into la akekho abangani labo kushuthi manje. bakubize Bayashuthe siyakutesta. udla kahle mfana masilele. Hayi lutho. Uvinje ukholo bengizothi ungibonisa ngale boardroom masiphuma la. Hey manje ngiphume kakhulu temptation. Uye kwi-booking mewufika uthola i-booking indoda ikubize ithi ngifuna uzoshaya umfazi wami. Yeah. Phambi kwamehlo wakhe. Uthi mewufika mawuthi ushaya umfazi wakhe. Inamanyala ibhoza yo. Bafuna ungishaya uqale bathi bafuna ukungikhotha. Bathi bafuna ukungigcina. Bangikhotha induni. Hey. Ngiyaya ngiyogeza ebantwini into efana nalezo ukuthi ngisuse le moya emibi esuke ngilandela ngoba vele kukhona abantu abanamabhadi. Ngithola uthi mewulele naye walala naye once walala naye izinto zakho asahambi. Uyayazi lento? Ngiyayazi leyo. Umoya wakho ekhanda lakho inhliziyo yakho umzimba wakho inyama yakho igazi amathambo zivumelene nawo kwamampela lavuka straight ipipi uqala ukuyohlangana ne straight. Absheni molweni sanibonani Dumelang indawo ngendawo la nithamele khona. This is Rings and Bearings. Ucaptain of the ship uThemba Lukhele. Sekufike sasikhathi ke banake bantwana basekhaya sokushayinja ngenyinja bese kufa enyinja. It's about that time. Namhlanje ngiphethe umjifefe wale kandawo and manje hey ngizoringa ezinye icamtho la and kusho ukuthi kuzomela nawe mawakayiphathi seat belt angazi unebovu eFerrari or neyani Back Club because kusazochuba utlothela la dinonyane dilule bathu mayawuthi sawubona mfowethu Sawubona bhuti. uyaphila bhuti Angikrende. udume ngani wena Oh mfethu mina ngidume angazi ngalisebenzisa lelo Yeah. gama noma Yeah. mina ngidume bathi ngumbhebheni. awasuka lokho hey isithakazelo sakho umesh Umesh. Umesh kahle. dume ngesende Ngidume ngesele. shayinja ngenja kufenya Ngibashaya angibezwe labo mama labo. hey Ngibashaya ngize ngifune na amadoda. Ngithola. oh reverse uyitanyazile out ibhebhile out. Yeah, mengiqala kushuthi manje ngishayile vele out. Bengenayo imali phela mewuqala lezi zinto zabo OnlyFans. Does that make you gay or No. straight as they come? No, straight like kushuthi Shayidi manje boy. kuya ngestory ukuthi bakutshele kanjani. Yeah. Ngithola umuntu makushashaya makufaka egamini akutshela ukuthi no wena mfethu mewufuna ukwenza imali Yeah. la kule industry Yeah. kwamele ushaya amadoda. Yabona. Shoot mama wangishashaya kanjalo bangitshela ukuthi okay thina mewuze uzoshutha nathi so guy 2000 for an hour amachida lawo. Yeah. Meko amachida mawa 2000 per hour mina ngishoda ngebali rent angisebenzi ngistranded lo mzuzu ngiphelelwe ispan Hey. ngiye lapho ngishaye mengiqala
Ngishaye straight ngibheke esayidini Ugefarlek, kusho ukuthi manje unjamfana. wangidlalela iphonda phaya ngibuka iphoni lomlungu shuthi manje emqondweni ngiyayishentsha ngicabanga ukuthi okay Ube yimina umlungu ngapha ngishaya indoda yabona shuthi manje ngishaya lo mjida mina ngitshela ukuthi lo mlungu engimshaya ngiyayishentsha engqondweni Yeah. yayaba lento Hey, we have nothing against anyone or practice homosexuality because sasa kuzobe kuthiwa hey Skim, why lento iglamorize, why Uyabona, lento yenza ngathi no, into ayikho- hayi akunaniki sengibuzela umjidi ushilo ukuthi ne mina kahle kahle ngi-straight as they come no not ngoba kunenkinga nabantu otherwise but mele siyithole in context uyabona because sinalento yokugijima masishane sithatha izitori zabantu siziflipe sizenze zethu masicedile ushuta le part yokugcina le balekile yonke awuyibeki in context abantu bezwa leyo yokugcina bafike bathi yeah I remember I attended ishow kaSkhumba wathi look no cameras wabese seka explaina kahle wathi bafethu inkinga about i-content once uyishuta wena ushuta le sutha wena i-narrative la ngifike ngikhuluma khona ngo Cyril Ramaphosa Matamela honorable president ngikhuluma otherwise mawuyifaka kusasa kuthiwa lo muntu unenkinga no president hey le episode ngishilo ngathi le ifuna uJulius sijule kakhulu because inobuhevanyana so ngicela ukuthi 18 sim practice this is rings and bearings dinonyana litlolula bathu la soshaya abanye ngabanye kufa abanye now asingene phezukwayo siqalele phansi njalo because sivele sayingena sekushesha ngiyazi abantu baglued manje beza kanje nise le ndoda yavele yafana nayo lento eyikhulumayo yeah iqala nini lento iqala at what age la ubona khona ukuthi no kahle kahle mina ngumshini la lento meyiqala angiqalanga ngayo lento ngiqale ngesipani straight like Yeah. bengisipana ngike ngaspana ekitchen lena bo Newtown yeah ngaxoshwa kuleso sipani kahle kahle dala ngisipani imisebenzi like imisebenzi eminingi Yeah. bangixusha bangigquza bethi angilaleli kanje ngiza late ngiyalova mengiholile yabona lezi zinto yeah kwenzeka isikhathi sokuthi senginemaid yeah umabhebeza ngithola ngiphethe omunye umabhebeza ekhalada yabona umabhebeza uspati ngiyaspana bangigquze esipanini angisenazi isipani sekwamele ngiphindele endlini kuma-oledi this and that manje uma-oledi uyazi i-situation yasendlini sekwamele udla ney'ncosi lezi ngithi ngiphethe like khona like iy'ntwana lapho yabona like ezingilandelayo sekwamele ngidle lapho ezidla khona yazi leya disrespect ngapha ngize nomfazi umabhebeza uspati yazi abantu abaspati badla kakhulu so kwenzeka ukuthi ngithola isipani nyana like kwi-rigging yeah ngithola Yeah. bangifakela isipani kwi-affordable rigging ngibe ngishaya lezi zinto ngithola indawo yami ngithola ngisipane uma 2 months ngisipane uma 2 months bangixoshe futhi vie bese ngirenta indawo yami angisenaso isipani ke manje ngithola angisenaso isipani mengicabanga kakhulu shuthi manje ngiyascrolla kwi-internet yeah ngibhekelela iphone ngifuna ukwenzani ngifuna ukushaya indlwabu hey yabona mengifuna ukushaya indlwabo ngibuka lapho ma-X videos ngiyabona lapha ekugcineni babhalile ukuthi you can make millions with us ngithola mengibona lama million ngavele ngahlanya ngasho ngathi okay mengizothatha ngibuka like mewubheka ama videos ama porn stars ne ubona bawashuthela kwamanye ama buildings a serious nokuthi yabheka ledladla yabona ledladla linswembu like labantu banemali kushuthi la imali ikhona ngiyasho angina choice ngithola mengena choice ngene ngiregister obviously ngiphethe amabhampiri online ngiyaregister online yeah bayangibona vele le out khona enye out abayibiza ngo Star Thobela yeah ngithola lenza lezi zinto zamaphone and stuff correct last number yakhona ngithola yeah so I last number lo mjida angithathe angifundisi i-OnlyFans i-OnlyFans nani ne Twitter ukuthi umarketa kanjani mewumarketa Ivan shoot manje mengenza lento amajida kushuthi lamajida lawa ngithola ayenza le homosexual ngithola angithola angibone lapho kushuthi maye bengijimile ngifresh ngiyabo 6 pack nani amajida ngibona ngiphume ejimini njengamanje yabona for umzimba uthi ube fresh amajida mawangibona lapho ngivela ngisase newcomer anginawo ama fans ngithola ngisase newcomer mengifika amajida ang approach bese nginawo ama sex tape akhona ama sex tape awu 2 3 nyana bengeke ngiwayenza no medium umedium wami wasendlini lo waye pregnant lo wase pregnant yeah angithi bese ikhona nengcoso and stuff ngithola yeah so kushuthi ngoba ithethe isikhathi lento I think from 2023 yeah 2022 December yeah so kushuthi manje meyenziwa lento ngiyenze lento kushuthi manje amajida angi approach kwi-tweet ukuthi my guy
zwakala this side so act angithola mina ngifuna ukuba famous lo mzuzu fast angithola ngifuna ukuduma fast ngifuna ukwenza imali ngoba ngizwile ukuthi OnlyFans wenza imali angithola lamajida ngitshela ukuthi okay ufuna ukwenza imali fast kwamele ulale namanye amadoda angithola lapho uzoyenza imali fast unamanga wena ngitshela ivar like ngayenza lento bese nakhona hayi ukuthi bebekhuluma amanga ebeqinisile cause bengiqeda ukushaya lento ngashaya nabo ivideo ne ngathola ama-fans abhaya like ama-fans labantu abathanda i-homosexual bebebaningi bavela kwi-account yami mfethu ngiyabona ziyakhipha bese kumele ngishaye okwesi-2 nginamajida ngithi esayidini amajida mina sengizimisele ngoba ngibonile like ama-results ukuthi imali yangena lana mayenza lento so amajida amangitshela ukuthi okay mchida sewuyisitabani sewuyi-gay mina no majensi mina ngi-straight la ngisespanini but hayi ungayenzi lento angithola wena qhubeka shaya nabogeli angithola uzophumelela ekugcineni le yabi fast angithola kodwa le yokushaya yokulala nabafazi islow kwamele ube yazi into yakho yenzayo angithola molala nabafazi angithola so kusho ukuthi mina ngilalela amajida ngoba amajida uyazi abese libele busy akucindezela mfethu yabona sewubukeke ngathi yabona bese wahamba nalana songazathi mara mina ngi-straight yabona hayi mina ngatshela amajida ukuthi hayi no ngeke ngisakho wakwazi ukwenzani ukuqhubeka mina ngizoqhubeka nani nawo mabhebeza so ngishaya nawo mabhebeza kuvele lo girl ngithola i-message from lo chair waseGhana lona bathi uDaisy Melanin udumile lo Daisy udumile avele angithinte kade ngiyeza lapha eMzansi ngifuna ukuzoshutha lapha for 3 weeks so bengicabanga ukuthi mhlawumbe ungaba interested ukuthi ushute nami ngiyabona mfethu isitalo umuntu shothi nami ngiyaspana ubonile nje ijimile ubone yena ulayishile leso sikhathi yabona normal inyana ngithola ngilayishe nyana ya operate ithulusi lakho 13 spanner ya operator ngapha ngihlabo mafast yabona ngishaya ngathi i-tailor machine yabona uyinja ubone lapho ngimamba lo mzuzu yabona ngimambe boma 5 minutes ngishaya nge-tailor machine ahlanye mfethu hlanye alo kathi right there yazini adle phansi ngimdonsa shaya manje wona somhlabela ukuthi ngihlaba i-celebrity sengimhlabela ukuthi yazini kwamele babone ukuthi uze eMzansi uzothola abafana nami uzobhebheka la eMzansi phela uhlangene nombhebheni so kwamele kucace yabona amoni hey ndoda hey so lo Cherry ihambe kahle into yakho naye ihambe kahle into yami naye obviously yazi ekugcineni yabona kwi-content creation like i-content creation abantu bayaxabana kakhulu bayaxabana kakhulu abantu abazwani yabona i-content creation bayafekelwana lapho kugcwele abantu aba-fake abathaka ingakho mewuspana like mostly it's like kufana nawe mewumusha ukuthi ufuna ukujoyina like lento yami engiyenzayo kwamele uze nabantu bakho ufuna abantu bakho abangaziwo laba abanawo ama-OnlyFans and stuff kukhulunywana kuya-bad mouth one ubani uthi kanje yabona wena mewu-real kuba nzima hayi mina no sewumfundisi manje wena sewumfundisi belisa ngabomesha bomphume kanjalo ngiyelungu Ezra futhi unokuza lapho dla khothe lento amasimba hey so tshela mina le i-celebrity what is the deal then any negotiator because ubuya ngale ufika athi ngicela i-match and then nikhulumisana wena naye or what is the arrangement i-match like mekuyi-collaboration mina kwamele sihlanganise but thina ezabodakhe kwamele sihlanganise maybe half wena usho ukuthi eyani sorry man eyani le half like maybe wena uzobhook i-hotel bese mina ngizokhokhela i-cameraman bese siyohlanganisa ukudla notshwala i-content i-content mesihlanganisa like angithi wena like uyi-brand yakho nami ngiyi-brand yami so mesihlanganisa kanjalo but then abanayo imali but then onayo imali uyakwazi ukuthi akhatharishe for yonke into angithi khona abenza kuphela wena uze ngesende kuphela khona abenza imali okudlula abanye angithi so uthola ukuthi wena udinga wena wena awunalo next ngaleso sikhathi
ngoba kunzima ukuthi uchazele abantu bathini ufuna ukuthi ba-enjoy labantu abanye bakutshela bethi hey sicela izithombe zakho mfethu udunusela ikhamera ngithola like bakucela into labantu eyibhaya benu abantu bethu kwi-OnlyFans. yeah Mm. no nginale imibuzo yami le ngingafuni ukuyikhohlwa la ngoba ngiyifakile so labantu be-OnlyFans nabo banawabo ama-request asingawabiza ama-demand ama-request abawafunayo ama-fetishes wabo la. yeah i-fetish ibizwa fetish Yeah, I think i-fetish like Yeah. umuntu into ayithandayo like emenza ukuthi abe isilungu, hot and isilungu. stuff. Asilungise ngifuna ukuyibreaka for 2 seconds then ngifuna siqale la iqala khona mara usiguy nje mhlawumbe igama isibonga a lot of people bayizwile ngivele ngaqhubeka ngoba uvela wathi hayi nompela umbhebheni uyabona mhlawumbe sho isibonga okwegama mhlawumbe even the stage name uyabona Yeah. nala abakhona ukuthola khona we are not encouraging ukuthi abantu nabantwana besigele babaleke bayekela isikolo bahambe bayothengisa ukuthi bafuna ukwenza ama-OnlyFans because ngisazobuza imibuzo critical about Yeah. lento le so asibagayi igama ke mhlawumbe lakho le stage name Udala ubuhle Gumede igama. Yeah. Ngikhulele la eHillbrow. yeah Yebo bengifunda ngaseMinerva. yeah eMinerva kuseGomore Alex. ungene isigele high school mina Yeah, high school. Yeah. High school Minerva. was there ever a time in your life where you saw this coming ukuthi hey ngenza ngelinye ilanga ube umuntu nedidi Hayi cha bengingayiboni vela kumina lento efana naleyo cause bekukhona umngane wami bekathanda ukuthi yena uzoba yi-porn star and stuff ngicabanga ukuthi maybe bekangi-encourage nayo ukuthi Yeah. lento kusho nami mase ngidecide ngiyasho ukuthi ngiyamkhumbula lo mngane wami bekahlela athi yena uyi-porn star yabona into efana nalezo. awungiphi impawu ama-sign uyakhona ukubheka kanje ubone ukuthi umeshe i-porn star uyambona umuntu ukuthi lo yi-porn star ukhona ukumbona kanjani Ngesikhathi samanje yeah hayi cha uzobona ngezenzo ngezenzo kube like nezinto ezithize. ngengxoxo yeah. No angithi banokukhuluma ukuthi I mean like abantu ababhemayo this is common or bayibiza public knowledge ukuthi banendlela yabo eklabhini ababhekana ngayo sekazi ukuthi lo uyabhema lo sekazi ukuthi lo uyabhema hayi uzwa ngeinkulumo like Yeah. umuntu into ephuma la emlonyeni ukuthi lo yeah yeah. awungiphe the first day uqala ukungena njengoba ushilo ukuthi uregisterile ne umoya wakho ekhanda lakho inhliziyo yakho umzimba wakho inyama yakho igazi amathambo zivumelene nawe kwamampela lavuka straight ipipi uqala ukuyohlangana nestranger and did you really know and were you prepared at that time ukuthi vele kahle ngis exposure to the world of the unknown no turning back vele manje nibiza yini konje lento le is it jigilo is it men what is it pleasure is it ukhosha nibiza yini kabala For me bathi nama escorts or something escort okay igama for mina bengiqala ngithi ngengaqala nomabhebezi video yeah like bengiqala mengiyenza nomabhebeza it was normal because bengibonela ama million ngitshela ukuthi mewushaya le video 1 ngangenza ngibe rich same time yabona niyavumelana nomabhebeza yebo siyavumelana ukuthi okay lento siyayenza ke manje right i-video yenu namehlo wenu or i-video yenu eye-influence ukuze nithole imali i-video bekunge-influence bengine account ye-X videos bekukhade 007 bayivala because bengazi yabona like bengafundanga kakhulu ukuthi kwamele wenzeni khona izinto engazenza ama terms and conditions wakhona shothi mina ngawaphula mengiwaphula bavala leyo account ngasala sengiphethe OnlyFans ne Pornhub Loyal Fans ne X ne Instagram ne Twitter okay so into enza ukuthi ama regulations mabenza ukuthi bayivale le X video yizini mhlawumbe izinto ezenzakalayo ikuteka like umuntu wrong angithi uthola ukuthi siyashoota manje as if mangikutshela ukuthi mesishutile siyaxabana thola ukuthi nixabene anisayinanga ama form ngithola ngithi mina ngiqeda ukushoota into ebalekile ukuthi nifile ama form same time nifile ama form wonke umuntu afile ama details wakhe ube ne consent form so if mawungenayo consent form shoot mina ngifika ngitheka nje noma ubani ngifake wrong esana enye yezinto ezenza ukuthi bayiflege i-account bayiflege bavele bayivala same time bayabona ukuthi wena udlala ngathi akusuye lo muntu so maniqala nomama nihlala ke umabhebeza mhlambe beni empower ijojoba oil mhlambe nifaka iJohnson & Johnson nibeka iVaselina like angi-understand le question sengisho ukuthi benibekeni angithi kuba khona into eyikhona abanye abantu bafaka ama-lubricant omunye uyayigcobisa hayi lutho beyi-natural lapho ne-experience beyingekho ukuthi kwamele uthi mawuvele ugcobise
heavy oil ukuthi ushayine bengekho experience bengiqala ukushuta nge-C20 Nokia C20 iqeda ukungena Yeah. abangixoshe esipaneni beyimalini bewu-3000 I think 1.5 Yeah. I think Yeah. the time brand new Yeah. ngaya ngayoyithenga Yeah. ngithona Mm. iyona ebengenza ngayo izinto Yeah. ngishutha ngayo So iphone uyibeke phi position akuphi iphone? ifoni ipositiona maybe some yabona le glass uthi Yeah. kanjani Yeah. wena uyibeke phambili kanjeni Yeah. ishuta angithi mewuvela this side yabona ukuthi okay ishuta Nayi that side wena Yeah. sekwamele ube Iyengekho semqondweni ukuthi i-time, kwamele uyitime ukuthi okay ngibeke la kusenokwenzeka ukuthi mhlawumbe uyitime kanje ugibela umuntu 30 minutes mawuthi uyabheka kanti beyibheke missed ibheke endaweni wrong. yazini kuyenzeka ingakho kwamele ube careful Uzibulele ke lapha. lapho imali sokubulele uqala phansi Manje mfana kithi awungitshele mfana wami ngoba ngiyakubona usesendoda engathi seseflexanyana. How do you keep fit? And masama out yazi ukuthi elibalekile le mzunyane lokuqala iround. So njengoba nina niya waya nigwinyani kudliwani kwenziwani la mthukene enzani? mostly mewushaya iphone mostly ushaya nabantu ongabathandi Wangabathanda. hayi mostly abantu abakhona aba-available kakhulu like kule industry Yeah. abantu maybe mhlawumbe ongeke ubathande like umuntu osuke efuna ukwenza nawe Yeah. like laba abanye lo omthandayo yena uthola ukuthi akanayo interest nawe Yeah. ngithola Yeah. lo ongamthandi uyofuna ukuthi wenze so ukuze kube lula for ipeople ukuthi libe strong for isikhathi eside since sazothi ima kancane or wathi sengikhathele kwamele ushaye boma-Viagra ngithola khona ama-Viagra like amaphilisi boma-Camagra Cobra into efana nalezi ngithola mawufuna ukuthi i-performance yakho ibe grand angithi wenzela abantu Yeah. liyaqina ipipi ke lapho Awungiphe lo mhlaba ke ordinarily it's an ideal world for nina perfect lo mhlaba for abantu abangayijwayelanga lento for abazalwane for amakholwa abantu aba exercise level spirituality kwenye level and abathi hey lento it's demonic nichaza kanjani lento umuntu bake kubuza ngalento mesichaza makangibuza ngimtshela kahle ukuthi mina ngihlupheke kakhulu like kushuthi manje kwafika isikhathi sokuthi ku-rough yabona ukuthi ku-rough ke manje anginamali ye-rent akunawo nokudla ngiyocabanga angithi yiyo lento eyayenza mengiphindele emuva like yiyo lento eyayenza ukuthi ngigcine ngishuthane le gay porn engayishutha le yokuqala yeah ngikhozwe lento ukuthi no bengingenayo imali angina choice ngapha ngithenjiswe nemali so I had to keep on doing so bekumele uchoose ukuthi uyoganga or wena uwe uzosebenza ngomzimba wakho yini ithulusi kuphela onalo or wena bekwamele ngikhethe because nespan yabona kufuneka ama-connection angithi yazi ukuthi mawufuna ispan kufuneka i-connection mewuthi uthi uyaspan nawe sekuluza ispan cabange ne-rent nokudla angicabanganga kaphaya mina vele ngayenza lento ngithi hayazini ngenzela umntanami noba nomabhebezi ukuthi as long as if bona badlile ba-safe ngigrand kunala engidida khona manje ke you are still tuned into Rings and Bearings. This is going to be one of the shows ezizongena ngevoshwe. We are taking South Africa by storm. When we create content, we don't just create the content for the sake of our numbers, but also we want to educate abantu. I would urge people not to do this at home because sinalo moya wokopa 18 and younger, that's why bangafuneki nokufuneka, and then 18 above advisory yabona it's advisable ukuthi abantu bahlale phansi bake bayicabange lento grand. So ngifuna ukubuyela kumabhebeza wakho mawu engage kule department benisese together mawuzofuna ukubrancha futhi because ngiyazi uyiqale naye nathi 1-2 videos nyana. Oh, by the way, how did the videos do? Did the video do well? Yeah, the videos they did well like bayenze kahle kakhulu like ku-X videos. Yeah. So mabhebeza well built umzimba muhle kanjalo. Umzimba muhle ikhalada ngithi yellow bone. Oh. So kushuthi manje uhlala ikhalada. Yeah, sure. So kushuthi ngashesha ngamkhipha ngoba bengicabangelani ngicabangela incosi. Uyabona ukuthi okay phela ingalikha lento. Yeah. Incosi like incosi mase ibuza uma-oledi like kuba ihlazo ngeke akwazi ukuyidefenda at least imali omjida makavela kumina ngizomtshela ukuthi okay mfethu bengizamela iplan ukuthi ngikhulise. Oh. So my jumper from mabhebeza
i-meeting enibe nayo mawumtshela ukuthi no sengiyabrancha manje ngiya kuma-greener pastures manje nitheni mabe emadlelweni aluhlaza? Ngimtshelile straight shoot manje lo muntu wami umuntu o-understandayo. Angithola mengimtshela something ukuthi no, this is what is going on. Ngithola kwamele ngenze kanje ukuthi sithole imali ngikwazi ukuthi ngiraise ingane. Athi sure ayikho inkinga. Ngoba bekungcono mina bengibona kungcono ukuthi mekuphuma mina ngikwazi ukwenza lento than yena. Ngithola imagine yena mase katholakala kwamanye ama-videos noqeda ukuthi umuntu wami namanye amadoda yabona because bekunale sale enethi a key that can unlock many locks is a master key. Isikele key, yeah. Ngithola then a lock that can be unlocked by many keys is useless. Hey. Ngithola Oh. ile sale kusho ukuthi manje nami Waseva yena beyikhuthaza manje. Yeah. Imseva yena ukuthi hayi wena hlala phansi. Yeah. So i-arrangement isivumelwano kwaba yini ukuthi ngiyosebenza manje i-contract nizwene no mama ukuthi mina obvious ngiyaspana no strings attached. Yeah. But then at the end you end up so unama girlfriend adlule ma-20. Yo. Ababuyayo futhi mawuceda ukuba service. Ababuyayo angithi mewazi into yakho like Yeah. mewazi ukuyishaya Yeah. like mewushaya ispan. Please call Abafuna why. ukuyeba. Yeah. Abani kanjani. So what's the relationship at this present moment naye umama womntwana? Sesonke namanje sonke. Mara manje mentioning ukuthi ugcina uba namanye ama-girlfriends uyithatha kanjani? Uyazi naye ukuthi kahle Uyazi but then angibathathi serious kakhulu. I try ukuthi yabona mengiphila like uma-gunman. Yeah. Ngithanda mangabe nginawe like menginaye loyo muntu ngaleso sikhathi. Yebo. umnike service and then okay. So yena ke manje mhlambe if kwenzeka athi no nami sengine interest ngifuna ukuthi ngithi short left Kulapha bengimkhipha khona ngoba mina ngeke kulunge. yeah. Yabona. But kanjani inhliziyo ifile mfethu? Okay, awungitshele uke washaya mhlambe esigakanani salikwazi ebantwini abadala mawuthi hayi lo ukhulile impela at what age mhlambe la kuyi-cap yakho or kuyi-ceiling? Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe maybe u-50 ngathi Yeah. u-50 ngeke ubuze iminyaka Yeah. ufika like Yeah. i-client uyakubhadala lo muntu kwamele umjabulise mase ubuza iminyaka how old Mara are you. nje ningena kanjani ke Kubanzima. leader because ngoba sebanama-number wenu bayaku-DM labantu. Bayangidm eyami inamba like ngibeka ibe public so that abantu ngeke bathola babe scammed. Yeah. Ngithola eyami inamba mengiphosta maybe isithombe noma ngiphosta ivideo ngiyasho Yeah. ngithi text me or call me and Yeah. tell me what you want to know. Yangithola. Yeah. Mengisho kanjalo like ngi-expose inamba yami Yeah. like intentional ukuthi ungafiki ungavela omunye umuntu athi no yimukade. Yangithola. Ukade usho ukuthini? Kade 007. Yeah. Awukade igama engilithole Hebrew. Yeah. Like bengithanda ukuthi kade. Oh. The kwasala time vela sekuyigama la. letsotsi style. Yeah. Amajida aqala ukuthi hayi wena ukade wena. Yeah. Bengikwade ekuqaleni ngagcina Yeah. So sekuyigama. kwaba igama le-business manje. Kwaba igama Your brand le-business name. kade 007. Yeah. So isende uJames Bond. UJames Bond yabona. Shuthi mengifika ngibhala ukuthi kade ukhade abam-approve bathi kushuthi ukhona lapho. Oh, wa-eda manje. Nga-add ama-number. u-007 Yeah. ama-numbers. Okay. So labantu abadala or whoever okubizayo businesswoman bakhona abantu ekuthiwa lo uthola unendoda yakhe and uzifunela into yakhe esayidini because abantu bagangile anyway. Bakhona baningi. Kodwa ngeke akutshele. Yeah. Wena uzofind out ngokwakho ukuthi no lo muntu ungifaka enkingeni it's risk bese uyabona ukuthi no la ngishaya umfazi womuntu. Ucabanga ukuthi okay indoda yakhe mengakubamba or something i-risk. Ngithola. Yo. Enye i-risk ekhona uyafa phela. Manje bafo ngitshele ngoba umzimba womuntu mfethu wenye into and lento ifuna ukuthi mentally ube nesinye strength. So ufe ngaleyo ndlela or uyawubulala nje inhliziyo uyabulala umqondo ubulala ama feelings usespanini. Because I mean uyahamba uyothola umuntu ona 50 umuntu ona 60 bakhona abantu abafresh uyambona lo yabo but what happens then mawufika thola ukuthi hygiene is not that proper lo muntu is not so uyangithola umuntu nomuntu unephunga lakhe ikanjalo but then you just have to find something that you like from that person yabona kusho ukuthi manje lo muntu mengifika kuye yeah ngiyaza ngimthanda inhliziyo ayikho lapho kodwa kwamele
ngifune something noma encane nje engizoyithanda kuye ngisticke lapho ingqondo ibele yami nyana or ngiyibeke ufuna i-stretch mark yabo into eyi-one. mabele nyana uma yabona mengayibona lento engiyithandayo kuye okay yiyo seyizongimotivate Yeah. angithola ukuthi sengibheka yona sengifocusa kuyo lento engiyithandayo kuye lo muntu. On a good month, what's your body count? Abantu ekuthiwa laba ngibashaya ngabavusa phansi. On a good week, mhlambe on a good month. Oh, on a good month, there's this month where engashaya khona woma 38 uJanuary wa last year. Yeah. Ngishaya 38 ngadlula like i-31. Yeah. Ngishaya 38. Okungala January, multiply khona udouble kwelinye ilanga. like ukuthi yeah khona la ngimultiply khona ngeke ngashaya abawuchera abawu4 eRomania. Streamline so, yeah. Yeah, bebonke kanje ngibashaya ngibashintsha kanje. Ngibashaya same time eRomania. Babukele labantu laba pepenene yonke into la akekho no abangani labo kushuthi manje. bakubize Bakubiza bayashuthe udla kahle mfana masilele. Hayi lutho. Oh bafona bathe iza. So but what ages? Abagrand amaslay queen nabo bashaya le business. Oh. Ngithola nabo So bashaya le lokushaya abantu business. uqondile abantu abaphiwe imali eziserious ubashaye mahala wena ubashaye nje madala No, side. but obvious lapho it was like fun. Yeah. Like siyajabulisa siyaphuza sesidakiwe ke Do you call it OG or some what? Noma ngishaya lo omunye nomunye athi hayi woza nami ngicela ungiphe. Ngithola. Ngibashaya silapha embedeni. Yeah. Mfana do you condomize mawungena or nenza njani? What's the Hayi element? qiniso mina mfethu angicompromise. Mina I look after myself. Yeah. Like shoot mina ngiphuza ama prep. Yeah. Then before mengizolala nomuntu siyatesta like Yeah. mostly siyatesta. Yeah. If asitestanga Yeah. isibindi kushuthi manje angithi uyazi ukuthi wena uvinje Yeah. prep as long as into okumele uyicheck i-STI kumele uphuza amapilisi abathi i-dox. Yeah. Noshayela amapilisi lawo we-dox ngeke uyithole i-STI. Oh yeah. Ngithola. Oh, Preventer for Yeah. STI Yeah. for that certain time. Yeah, bafana bamkhona ne-STI lapho. Uyabeza bakhulume emuva lapho. Hey. Yeah. Yimbi bayabonisana ukuthi inkalakatha sithathe namanamba alomjida. Bantu ekhaya kumnandi la. Bathanda i-raw. Hey, abo steak knife. Bazenza ngathi hayi ngathi khona into vat. Lo wes ke as uvekela faka i-ball pen. I-ball pen mayibamba uthi hayi kunani nix la ngiyangena ngenyama. Hayi kube studio namhlanje. Mukhayetu bakhayesu. Mzonsundu, you are still tuned in. This is one of our favorite shows amongst the channel, Scheme Nation, and we are growing as a community. So thank you very much for your love and support. And to our fans, you are not only our fans, but you are our family, manje. So tell a friend to tell another friend, ukuthi i-community is growing. So sibambe subject namhlanje. Ngithe siya deep kaditaba, siyajula so Julius. So mani ku room. Uphethe le 4 ekhona la. Ngoba inhliziyo mfana kithi ayiphakelwa and lo moya uyayiphele wenzani ingqondo yakho econdition ukuthi hayi ngizothi bese ngishaya isinqwebo ngiyadzebha la ngizokwazi ukungena ngapha. Like usukubathanda bonke labantu like laba bawu4 ngeke ngalala nabo ngibathanda bonke bayahalisa like yabona like ba sexy abantu abayenza leyo job nabo. Yeah. So besiphuza kanjena ngumngana ngithi mina. Yeah. Like ngibashaya njengomngane. Yeah. Like bekungasi business like ibooking besiphuza. Yeah. So le business ifana nokuthi mhlawumbe usebenze Nando's, usebenze KFC, marune access yenyama uyayidla la. So ukusebenza ngayo uphinde uyidla lento oyisebenza ngayo. Yebo. So mina access enginayo ukuthi like most yamantombazane abasebenza ngomzimba. Yeah. Mina nginayo access yokuthi ngibadle mahala ngingakhiphanga imali. Most of them. Yabona. Yasedladleni kuyazwakala. So ithathwa ngefamily abakunikeza ne-family price bakhisela bavela badayi lo. No, lo wait ngoba nami ngiyababooster sometimes. Usho manje sometimes ngibagaya ama hookups. Angithi khona amanye amadoda avele esayidini angaziyo like ngithola story athi ngicela ungiplug ngifuna abogeli. So nabogeli basuke benzela leyo nto ukuthi ngibaplug laba abanye. So on a normal day, what is your normal day? Kahle. Mawuvuka ekseni uthi namhla it's a normal day. Ngikhuluma uhlanganise nayo lento le. I-call isuke ingene kuphi kanjani? So angithi ngine page
Yeah. like Yeah, kwi-Twitter yeah, khade yeah. Oh, babak-DM, yeah. bayangidm boma khade then nenamba yami ikhona ku-Instagram Yeah. ukuthi khade 007C Yeah. ngithola i-linked to mina Yeah. ngithola So i-call mayingena mfo awusabi ukufa wena ukuthi hey le call ingangibiza ingibizele amadzabhisi kanti kune plan nyana thizeni. Mamela ngithi omunye umuntu unomfazi wakhe mara unamakhamera kwakhe umfazi uthi ngena amabhaqama kanti indoda ichuphile. Hey le ndoda ifika ibamba ukuthi no man kunento ekhona la awukusaba usabela impilo yakho. ya ekuqaleni bengisaba kodwa manje angisasabi ngoba kwamele ubheke i-situation. Yeah. Like nawe uyabheka uyacalculate njengomuntu makathe endlini yakhe or kanjani umtshela kahle ukuthi no masiye sobhuka Yeah. something else Yeah. ngoba ngumlando umuntu endlini yakhe unless sewuyamazi ukuthi no Yeah. lo muntu kanje nakanje mekuwumuntu omusha ngeke Yeah. uthembe because sometimes ubizwa omunye umuntu apretenda as if yena umuntu wesimame yena eyindoda ngithola khona abanye abakubiza befuna ukuzokubamba inkunzi into ekushashaye ushaya ama-prick so everything izinto ey'fana Ine nalezi risk ne? kwamele i-risk but then you have to ukuthi nawe ungabi desperate kakhulu Yeah. ube nama-proof ukuthi okay umuntu mina makangibiza athi ufuna ngizomshaya ngizo-requesta ne-video call ukuthi no mas-video call ngikubone Oh yeah. ukuthi wuwe lo muntu Yeah. uyangithola? Yeah. Yeah. Yeah Okule account. kanjalo Manje asithi ngelinye ilanga kuya requesta la. Uvele ku request imbilijisi imbomla. Ihoho sobothi uyabheka ukuthi hey le angeke ibhebheke. Wenza njani mfana? Imali. bheka imali ufaka ingqondo emalini nje Yeah. uthi okay ngifuna imali Yeah. ngithola makathi uyafaka leyo mali wena mawufika leni uzobe ubheka iphone eceleni ngithola Oh nokubridge iphone ku bridge phone like esayidini Yeah. awumjumpiseni Yeah. ngithola wena ohleka naye asmile makafuna ilamza mgana lelo lamza libe lubheka iphone wena ucabanga ubani uBeyonce la eceleni ngithola wena ucabangela uBeyonce Jay-Z. Yeah. so Jay-Z So labantu obayishayayo manidlula kuba khona intonyana eyatouched nyana or inhliziyo mawudlulile next better player awu uphumile labo oba attached kubo yilabo like oshaya isipani esingathi sifana nabo owaziyo angithi nawe usuke subheka ukuthi yo lana ne-future ingaba khona mesingasipana sonke sishaya ama-job wethu sisave siwu-2 yeah singaba na-something siyeke lento any popular individuals popular names ukwasipana nabo don't mention names by the way because omunye nomunye umuntu one man's meat could be one man's poison so we don't want to be sued but hey bakhona enibaziyo so ngikhuluma ngalabo abazifihlile let's not talk about the ones esaziyo ukuthi bayathesha lapha like abayifihlile kanjani ukhona umuntu ongasho ukuthi mina ngu-OnlyFans thola ukuthi lo muntu uyaspana angithi even baspana ya bakhona yeah siyababona la i-TV mara bayasithesha straight no hayi kwi-TV laba most laba abakwi-TV la ama-celebrity ama-private ubizwa private menifika nje endaweni private no cameras no what niyashayana nje ngithola contract nyana thizeni ukuthi endoda ungajampisi awujampisi uthola imali yakho ya lapho uthola imali yakho private ngithola akukho ama-camera lapha abekho abayenzayo lento because nabo bayasaba ukurisk ukuthi okay ma kuba nama-recordings but with regards to women because abanye banokucelwa izinto ezi-ridiculous I mean there's one bekakhulunywa ngayo lento avayela eDubai makefika bathi kuye no mangiceda ukukushaya naye another $10,000 kumele ulale nenja yami so what happens in that setting lento yenzeka like ebafazini kakhulu kulaba besimame thina amajida into ongayithola nje ukuthi uye kwi-booking mewufika uthola i-booking indoda ikubize ithi ngifuna uzoshaya umfazi wami phambi kwamehlo wakhe uthi mewufika mawuthi ushaya umfazi wakhe inamanyala ibhoza yo bakhona bakanjalo umuntu yena usuka ayimasturbate yabona abheke wena asuka shaya imedium wena ushaye lapha embhedeni yena ula uyiphuzela ne-whiskey ukubhekile ngithola ekuqaleni obvious uzosaba ukuthi hayi maybe lo muntu i-trap because nasekuqaleni mina bengicabanga ukuthi lo muntu ubize mina ukuthi ufuna umuntu ukuthi ambulale la endlini athi ubeka rape umfazi wakhe maybe iplane yabo nomfazi ngithola ukuthi no lo mjida sombhorisa sithi ubeka yenza i-rape ngithola chief ukwazi ukuhlaba umuntu kune out ekuhlahlela amehlo la ngapha wona uyahlaba ngapha
Ya umqondo usemalini. Mina ngicabanga imali kahle kahle ngisuke ngicabanga ukuthi ngiqeda nini ngihola ngobani isikhathi mengilapho. Mengishaya ngiyazi ukuthi okay sokumele ngihole ke manje. Mengiqeda ngiyahola. Ayikho inkinga. Manje kwesinye isikhathi uthi mabakubizile leyo ndoda kanti leyo ndoda i-bisexual naye ifuna amadoda. Mara usuke engakutshelanga leso sikhathi ukuthi isikeleme ya. mina isikeleme wena mawufika mase ushaya umfazi okay aqale ngomfazi wakhe senene sobona nawe umjida sekafuna ukukubamba. So uyathuka ke manje angithi seniyaqala manje nokuxabana. Hayi relax yabona. So mayikubamba i-out what do you then do because kuyenzeka No. njengoba usho ukuthi okay kunomuntu kanti uyakubiza ngapha ubize imedi what's your reaction then and Mina- what are the limitations of course angithi kune contract or Yeah, I'm not kune quite contract sure. cause mina ngiyabatshela like yabona Yeah. like at first ike yenzeka bengingazi ukuthi ike Yeah. yenzeka ukuthi mewushaya umabhebeza ubona umjida sekafuna nayo ukuthi ngiyabuza ukuthi ekuse kwenzakalani manje umjida sekadayi kwamele mfethu ekuse nami ngishaya wena ngiyabuza hey yangizenzi lezo zinto mina kwamele ungibuze ekuqaleni ukuthi kwenzakalani yabona. So from lapho ngaba experience ukuthi okay mengiya kwi-booking efana naleyo Yeah. kwamele sicaciselane Yeah. like sibeke Sase-early, yeah. sase-early sicaciselane ukuthi mfethu mina ungithinti ngithola mesishaya umfazi wakho mina mengingapha ngimshayisa i-doggy style Yeah. wena ule umshayisa i-blow job mina mengikwi-blow job side wena uyamshaya Yeah. asondelelani manje ukuthi sesiyabambana sinini nayi. Mara Chief angitshele you know while I think sesisondela sekugcineni kule interview mawukhula or la sokhona manje at your age efamily because we need to touch ama morals Yeah. and the values yabona zobuntu nje ezudakhi Mm. what's the reaction from the family yakho Family is like ukuthi asikho that close. Ngithola like mina ngidlalela kude. yeah Nami ngiyayikhipha like ukuthi ngibe seduze ngoba ngi-avoida lento ukuthi bangibuze. Khona abo uncle obvious abangisupportayo and stuff. Undercarpet noma already ngeke akulahle. That's obvious uma already ngeke akulahle siyaxoxa. yoleni lakho lisemqondweni ukuthi uthunani Uyazi obvious bamtshelile mengisaqala lo muntu obvious bambonisa ivideo bathi buka umntana wakho wenzani. le madoda Hayi le amadoda le ayazo leyo ngatshela lamajida ukuthi i-delete leyo video angiyifuni lapho. manje what if lamajita eyajika because bese kumnandi vele enhlabani bathi bafuna ukushaya wena and then Angeke nganqaba bafuna ukuhlaba nawe bebafuna ungishaya uqale bathi bafuna ukungikhotha bathi bafuna ukungirima Bakhothana? bangikhotha induni. hey Ngiyabona ukuthi okay manje umuntu sekakhotha mina induni meshi yafuneka le athi sekakhotha mina athi i-rimming ayi makasho bathi i-rimming yeah uze bayakhuthaza ukuthi okay wena bakaze bagrim. yeah Yeah so grim hayi mina mfethu mina into angizwani nento mfethu engithinta ngapha emuva angizwani nento engithinta ngapha uthinta abanye wena ngithola angeke bathi hayi okay what ngiyabona ukuthi okay bafuna ukuyishentsha mayisuka ku rimming yeah bathi iyakhuphuka sifake kancane ayisa obvious izwe Ayisana. lapho kulapho eyakhona. yo so i-already maliqala ukuyibona lento liyakhuluma nawe and i-reaction Hayi reaction shoot manje ngiyasho into already mina Lakubuza? ngistranded ngifuna imali obvious ubekangitshela hayi ukuthi bekangibuza bekathi kwamele siye esontweni. yo Kwamele siye esontweni Yeah, ungasathandi konakele kwamele manje. uthandaze yena uzitshela ukuthi i-demon like Ayisana. serious like akazi ukuthi Ayisana. mina ngisemqondweni ukuthi ngifuna imali Ayisana. ngeke understand yena Yeah. eqala ukuthi no ufuna imali. yeah Hayi kwamele siye esontweni ngitholela isipani bangithumelele yonke lenyakanyaka kuqashwa kuphi egarage iyofuna umsebenzi and stuff mina sengiyiqalile yeah there is no retreat no surrender. yes but personally wena in your right state of mind unokuhlala kahle mhlawumbe ucabanga ukuthi eshiyazini ngiyayenza lento ngoba ngiyayenza mara given a chance if benginenye option yokwenza inyuku ngaba ngisayenza or so ungene deep kakhulu you are too far with this thing ukuthi ungaphuma I'm too deep manje into engangisiza mhlawumbe mengathola ama-million yabona then ngarelaxa ke manje ngivula amabhizinisi but then sengitoo far like sengiphakathi deep. mawubona amakhehla i-timer lineture ezi-6 nature ezi-3 lithanda lengo sihlangana nabo nani
Do you see yourself mhlawumbe in that old man ukuthi hey lento ngiyayazi lento kahle kahle, and the more uthola umuntu oyi-one mhlawumbe nabo baqale njengawe kanje, ifika kanjani lela time? So mawubheka lama time ucabangani? Kushuthi ustakile lapho khona because lento uyastaka. Noma sokhona uba used to lento then like sekuyi lifestyle yakho, sekuyimpilo yakho le. Ngizona. But Now then umbuzo obalekile. Kunento esibiza ama soul ties. Ngesilungu sika Harmony. So this is now where people are saying sex is spiritual. So emabandleni kuyashunyayela ezinye ziyavalwa. Makungela le subject iyaphuma abantwana hey beze ngeEuropean or what. Uyake ubrike kancane ukubuyela emuva and say konje senza njani ngabantu? Unokuya uyolala nomuntu, lo muntu wabulala incosi, lo muntu wabulala indoda. Uyakuyicabanga lento ukuthi imimoya ngale sexual transmitted mimoya. mina lento angicabangi, mina ngiprotector, mina ngiyayivikela mina. How? Like ngiyaya ngiyogeza ebantwini into efana nalezo ukuthi ngisuse le moya emibi esuke ngilandela ngoba vele kukhona abantu abanamabhadi. Ngithola ukuthi mewulele naye walala naye, once walala naye izinto zakho azihambi. Uyayazi lento? Ngiyayazi leyo nto. So Ngabe uyakudunusela umpekisele uyakudunusela kanjalo ibhadi lonke liza kuwena. Ngithi ulala nabanye abantu. Uyaye ulala nalabo beyinyoka. Ubona laba baneyinyoka. Yeah. Lala nawo bakunikeza ibhadi lonke aze nalo kuwe. Ngithola umuntu makaza nalo kuwe nasekwamele uyoyigeza wena yabo. Bathi cleansing. So abangayenzi cleansing baphila yini isilungu ukuthi ayikho into ekuthiwa ibhadi. Okay, what do white people do? Because thina ke sabo dark ngesintu sethu. La besazi ukuthi to the best believer ababelieve lezi zinto benza njani? I think kuya ngomqondo ukuthi umuntu yena uyitshela ukuthini. Yeah. I think kusebenza ngengqondo. Ukuthi wena mawungaba uyivumeli lento like ngomqondo ngeke yenzeke kuwe. Mawuyitshela ukuthi ayikho into efana naleyo like kuya ngebelief. Yeah. Yeah. What do you say to someone who says, do you think you are normal? Yeah, ngitshela ukuthi normal but then like impilo. What Impilo level of enzima. normality is this? Where you are you don't have a vocab that says you are acting out of character. Like angazi because most people that I've met like isekele yami inabantu abakanjalo like wonke umuntu like engihlangane naye bafuna ukuyenza leyo nto. Like angicabanga banama fetishes wabo like wona lawo boma bedroom and stuff. Mengihlangana nabo like yilento abafuna ukuyenza so like they just let me in their lives say okay umjida umngane and stuff. They make it normal. Basenkingeni abantu. Yabona abanikeza omunye umuntu ointerviewayo ke. Bangijwayele ngale eboshweni la ngiyabulala ngemibuzo. Ngiyabulala nginyanga ngemibuzo. Awungitshele ngoba kunento ekuthiwa ama tools ama instrument. Abantu banale nje obusho ama fetish ama fantasies wabantu. Yiziphi ezinye zezinto ngaphandle kwaleyo othi wena udume ngayo ekuyisende. Yeziphi ezinye izinto kwama instruments abantu abafika bathi hayi ndoda mina ngifuna i-tools kumele uze na something else. La it's not enough kumele ungifaka okunye okuthize. Oh like ama handcuffs. Yeah. Oh, ama handcuffs, Mr. ama Grey wena? didlo. Yeah. Omunye umuntu usuke efuna ishow yaka Mr. Grey straight. Yeah. Kwamele uyi-actor leyo show. Yeah. Omunye ufuna i-message, ufuna ukukhomba i-video athi ngifuna ungenze lento wara. So makathi ngishaye ngihame uyahama wena. Kwamele umhame. Ufuna imali angithi awuna choice. Kunesibindi mfondini. Hey ungabulala umuntu mfondini. Ufuna imali. Yeah. Uthi uphila So impilo. kuyenzeka ukuthi mawubamba umuntu umbhekile vele enhlizweni yakho nasemoyeni wakho nje ukuthi lo ngisifuna ukusebenza ngaye. Kuyenzeka ukuthi nje uyibheke nje mawumbona lo muntu bese uthi no lo ngisebenza ngaye namhlanje vele mele ngiye emgrand because the interview must have a direction. People want to know all of these questions. Yeah, khona umuntu othi mawuhlangana naye akushaye ngaphakathi ukuthi sewufuna nomjolo kuleyo muntu like ugcina umtshela ukuthi azini ungasangikhokheli. Ngithola nginikeza imali ye-transport nje kuphela wona ungifuna ungibize. Khona abantu abahle abosisi abahle umuntu akubize lapha efuna iservice. Yeah. Hey khona sifuna ama number wabo la ku DM manje. Mewumshaya loyo muntu mfethu ucabanga ukuthi lo ngimenza isecret lo.
Ngithola. It's like yabona mina kwi-OnlyFans yami Yeah. bakhona abosisi abangakaze baposte kwi-Twitter yami abantu abangazi nangabo ukuthi baya-exista bakhona kuma-videos umuntu So makangena babona- ubabona lapho kwi-OnlyFans nje kuphela Uvinja ukholo bengizothi ungibonisa ngale boardroom masiphuma la. Hey man ngiphume kakhulu Ukhomba, temptation. khona abosisi abahle nje awukazi uhlangane naye akafuni kupostwa le kubo Twitter Yeah. ngithola akafuni kuduma But mamela man into engishaya yona leyo le video nivumelana kanjani then bese kuba khona indaba yokuthi inkulumo mpikiswano uvuma kanjani because uyayibeka i-camera kusimfihlo. no ngiyamcela like ukuthi okay ngicela ungishuthise ivideo ye-OnlyFans Yeah. naye uyazi ukuthi angithi ngenza imali ngayo Yeah, leyo nto yeah, so ngicela ungishuthise ivideo ngikwazi ukupostela ama-fans Yeah. ngimcela makavume uyazi uvumile So kenzeka omunye umuntu athi no ngiyavuma yonke into nani mhlambe ngifuna a certain position as long ngeke kuvela ubuso bami. exactly khona abavumayo So lama video wena wenza njani mawubhekile uyasho ukuthi anginkalakatha ngiyashaya ephepha inkosi like mawuwabukela wena ama video wakho. angaze ngiwabukele mina ngiwabukela ama-videos wami like ngibukela lama-snapchat engiwenzayo Yeah. angiyibhekeleli mina ivideo yami like So i-video uyashaya then uyenzile then mina ngiyazithemba like nginalento Oh, yokuthi yeah. ngiyazithemba I believe in myself ukuthi awuyinkabi mfana uyashaya. mengithi ngenza Kabi yesene. kuphela then mengiqeda ngiya-editha ngiyaposta angibheki yonke ukuthi ngizobheka ukuthi lana bengimshaya kanjani ngithatha ngiyazi ukuthi ama-parts angithi mengishoot ngiyazi okay khona iphathe kanjeni enswempu Yeah. kakhulu khona enye iphathe kanje enswempu kakhulu ngithatha ngiyihlanganise bese kube i-advert Njengoba sewuyi-pro kanje wena so uyawazi nama-sports ukuthi hayi nakuthiwa kunabo G-Sport kunani uyazi ukuthi le Yebo. part impela le ngimbulela umuntu ngamshaya. yebo sengiyazi nakhona mewenzela abantu angithi kwamele ukhomba abantu bafuna ukubona like ikuku bafuna ukubona ipipi kwamele wazi i-engele ukuthi uyibeka kuphi abafuni ukubona umzimba phezu Yeah. basuke bafuna ukubona ukuthi okay nayi Okay, i-engele asike sikhulume ngabantu kunabantu egonyulukayo abantu abanyanyayo mabezwa lezi zinto nani. But wena ngokwazi kwakho mawuloku posta lama video manixoxisana ninodwa what is the response from the public i-respond nje public injani towards lento eyenzakalayo le ispan? Do you think people are more warming up to the idea bayayithanda it's just that bayasaba? most people bayayithanda bayasaba ukuba exposed most people bayazenza lezo zinto it's like omunye ubekangitshela like omunye utshela ukuthi no sina lezi zinto siyazenza banama-situationship khona izinto khona abadayisayo undercover angithola so baya-understand but aba-interferish nami like ukuthi asibi sonke akekho umuntu ozenza ngcono almost manje kwi-21st century it's like wonke umuntu banawo lama-fetishes wabo bawafihlayo and stuff abazenza normal so bona basesayidini labo mina mostly abangani bami engibaziyo yilabo abathanda lezi zinto ey'fana nezami yibo kwamele ngiphile nabo ngoba ngeke ngiforced ukuthi ngiphile like le normal life nabantu labo bafuna ukuphilisa normal ngoba most ingakho ugcina sewubona kuthiwe khona i-sex tape yakamfundisi khona i-sex tape kuphi ngithi yasazi nge-story manje esitrendayo uyabona usibonele sinini northwest yabona why kuvela into ey'fana nalezo yila abantu abazenza normal angithi le video ngenzeka ihlukuluza abaningi izobachukuluza manje batshela ukuthi lento normal le normal so at the scale of 10 how many households or how many situationships relationships as exercise lento asithi nje partner to partner out of 10 people how many people do you think babeka ivideo bayashutana makwenzeka isex baningi almost we can say 8 out of 10 wonke umuntu nayo i-sex tape nentombi ngiyasho unless angisho ukuthi wonke umuntu most people or mhlawumbe wena unayo ngiyabuza ngapuma ngarithi me nganginja ngangimubi kakhulu lapho AJ mthako mina wabuka jwale ubreak ama brothers code hayi mfana manje sengimdala senginengozi manje problem yabona makungathiwa sengivulele ngoba sekumele yongena zona manje yize ziyophusha sengithule ngithethe ungibukele ngicabanga ukuthi ngiyadlala kanti ngisibhekile la ukuthi bafana bami number phansi bafo sesiyayivala ekuyivaleni kwethu
ngifuna ukuthola the future endeavors. What does the future hold for you as an individual, and where do you see yourself mhlawumbe in the next 3 years? I mean ula ku business kwamanje nani and if isimo masingashintshi epokotweni uzohlalula. So where do you see yourself in the next few months? In the next time like ngibona phezulu kubo Jason Love like ama-top like aba-top abanikazi laba benza like iphoni bemnandi laba abaziwayo umhlaba wonke. Yeah. If wakushintshe like, Igoli yakho yileyo. igoli yami angisenayo enye igoli engayenza. La eSouth Africa mawuyirate wena ke Mpepeni uzibeka ku number 1 kulamajita because omunye nomunye vela. Mina ngisibeka ku number 1 bayazi nabo ukuthi number 1. Wona industry kuyaziwa. Number 1 like bayazi nabo. Hey, now number 1 South Africa. Hey. Hayi jiki le ayishintshi le. Alright, mhlambe khona abafisayo ngiyazi yabona ngishilo ngathi akuna promotion yantontoni but ke because this is how you live. You have chosen, brother. This is not the views of Harmony, Umesh or myself, but these are the views of umuntu esiminterviewayo yabo. So khona abantu abafisa ukwazi ukuthi hey chief yazi safuna ukuyobona sibukele. We don't want to engage in all of you but sifuna ukubona ke where do they find you, tholakala kanjani kuphi makwenze njani? Mina ngitholakala ku Twitter like ku X. Yeah. Ku Twitter Kade 007C. Yeah. All right, KADEE. Yeah. 007. Oh, okay. KADEE. Yeah. 007C. Then Instagram is the same. Yeah. Uposta ku Instagram because ngiyazi ukuthi ifana ne Twitter bayasensa izinto. Ifana ne TikTok njalo, sorry. Ku Instagram shoota nabo Cherry. Yeah. Let's say ngihleli no Cherry. Like siyaphuza or something, we take that clip ngiyayiposta or mesinqabuzana or mekuyisithombe esingathi sexy nje. Yeah, ngiyasiposta kodwa akumelanga asiveze like I'm not satisfied mina ngemedia yakho ukuthi njengoba ucabuza abantu ne-stranger nani imedia yakho inali page lakho iyalibukela. Wazi kahle uyangipromote nokungipromote. Promote wena uhlaba ngapha bafethu. La felihle kakhulu sesiyivalile kade. Yeah, khona uye mfana osafuna ukusho mnganami angibabiza abantu bese ngiyabaxosha umuntu meleza abe satisfied nayo ukuthi nempela. Hayi mina into engayisho ukuthi like it's not ukuthi wonke umuntu kwamele like ukuthi ngi-invite abantu ukuthi wozani so yenza iphone and stuff like that's how I live. Angithi ngitshela istory sami ukuthi no ngihlupheke kakhulu like ngiphanda imali ngendlela kanjena. So it's not like I'm influencing ingane ukuthi no join me or kanjani no umuntu ogrand kwamele baye esikolweni bayofunda yabona kube grand bafuna ispan baspan. Engikubongayo ukuthi libhaliwe nebhodlela lika Gologo lika Bheki ukuthi you drink responsibly. So it's good that he is responsible for his actions. This is not for general public. This is not for general consumption. It's his life that he chose. So as umuntu obukela our show, it rings and bearings. When une life yakho ke choose a path yakho, let's just make sure that when we speak, when we talk, when we engage, as engage responsibly so. So this episode we are not promoting porn. Let us be clear because kukhona abantu abahleli baphethe red pen bafuna ukugijima ngayo. Sensationalism, we educate, we teach. So I'm sure people have learned a lot. So the underlining tone lana ukhuluma ngendaba yendlala ukuthi hey bafethu sometimes isilidela kwezinye indawo. I did not choose yobulala abantu ngibe inkabi but I chose le ndlela engichuzile of which indlela kubompepeni. That's how we're signing off and we are out until the next episode. Keep well and stay blessed.